Sithandwa sami, la ngalibalela. Mina nawe sithandwa sami sesidlule kokuningi sindawonye. Ngile ndoda engiyona namhlanje kungenxa yakho sithandwa sami. Awu. Konke lokho enginakho esinakho sithandwa sami kukhona ngenxa yakho. La ngalibalela. Akuwena lozolo lokho bothi yonke into ekhona la eyakho kanye nezingane zakho, hayi mina. Sithandwa sami, ngidabuke kakhulu ngayo yonke leyo nto. Ngibe yisiwula. Ngicela ungixolele. Ngicela ungixolele Mashiya Mahle. Yazi, ngizokwenza nanoma yini sithandwa sami. Konke lokho ungokwakho. Ngicela ungixolele. Mashiya Mahle. Hawu. Thanda senhliziyo yami. Sithandwa sami, ngicela ubhala le ncwadi. Ubo maboma